Gogo logobile saluka sempondo vuma novume esizweni sandla sembethizini nomhlaba sigadla senyama safele emazweni indabaza abantu ziyakhulumisa khuluma kwahlula iphoyisa maxoshwe imfene kwelakini embodla kuzoba njalo kube njalo kuphinde kube njalo futhi ngekuhlale kunje suke sesikhuluma ngempilo yomuntu ke suke sikhuluma ngeenkinga empilweni suke sikhuluma ngobunzima bempilo suke sikhuluma ngenkathazo esibhekana nazo usuku nosuku suke sesikhuluma ngakho konke okuyingqinambi okusigqilazayo okusikhathazayo okusihlukumezayo bese sithi ngeke uze kuhlale kunje Dokotela 2+2 phansi komhlabela ingane ejozini kwakhupha lo limbiwe egcekeni phela ikhuba lo limbiwe egcekeni hayi ukuthi sikhuluma nje siyapipiyela noma kasazi noma hayi asicecamezeli asingabazi asifundi siyazi sigadla senyama maxoshwa imfene hawu Nkosi yami bantu bakababa ithandwa zakumthanda uNkulunkulu maqhawe namaqhawekazi sizwekazi baphathi bemfihlakalo baphathi bomhlaba baphathi benkazimulo ngokubambisana singanqoba bodokotela nina niphethe impilo zabantu bodokotela nina nginisaba kakhulu ngoba nina niphephisa abantu ezinkingeni nina ninyula abantu ebunzimeni imizi imile ngani maqhawe ngithi mina nibambe njalo ulwazi lwesintu lolokho lumile phakade naphakade ufuna utikoloshe thatha we ngiphethe isinye Khatha we kubhlungu ikhanda bithatha umbhemiso kubhlungu inyawo umeqo loyo faka insisi ziningi izinto zehlukahlukene bakithi emhlabeni esizweni sakithi thina belaphi siphethe Kumanje ngifuna ukuvuselela kubantu ukuthi abantu ababe nezinto zabo abathembela kuzona babe nezinto zabo abathembela kuzona abantu ababe nemfihlo yabo abaziyo kahle ukuthi uma ngithinta la kobe kuphelele kunqotshiwe kufeziwe sifuna amadoda azothi becabana namanye amadoda athi ulibambe lingashoni asho ngempela yafanele libambe lingashoni ngoba malishona shona nendoda sigadla senyama safele emazweni Hawu ngiyanithanda mina bafowethu phela mangithi siyabonga ukuthi ucommente wathini siyabonga wena mawubuza musu kubuza kwi-comment vele ngizokuvala ngithini siyabonga ngoba ayikho into engifuna ukuthi ngisize siqale siyixoxe ku-YouTube ngoba ku-YouTube akufuneki lapha nakufuna ukuthi wena ufone bese ubuze eceleni mawunokubuza hayi ukubuza phakathi kwabantu ingakho ke ngivele ngithini siyabonga ningakhathazeki bafowethu bangani bami nonke niphila uNkosi yami siyayiphilela nje kumnandi ngiyanithanda kodwa mangithi siyabonga ngisuke ngikuvala bo ukuthi hayi bo akukhulunywa phela lana wena thatha inamba ayikho into oyibuza lapha ngikuphendule mina ingakho ngithi siyabonga ngiphakathi emahlathini ke bakithi emahlathini lawo ngizonibingelela nje kulisonto ngithi abaphila abantu phezulu kweinkinga abanazo abaphila abantu phezulu kweziqalekisa abaphila nazo nabanye ke sebabhejela ukuthi bangafa noma yinini mabaphile nabanye abasenhlungwini mabaphile hayi akukho engikhuluma ngakho kutheni namhlanje kuzonibingelela ngoba ayikho into ebaluleke njengokubingelela futhi mangingasaveli kuba buhlungu kwabangithandayo bese bayebuza kanti kwenze njani sengikhona ke Nkosi yami ngibuyile khona ngibuya khashana mangithi ngibuya khashana ngibuye emfihlweni mangibuye emfihlweni ngibuye entweni ezinzima singeke sakhuluma konke ku-YouTube bazalwane okubalekile ukuthi lapho ukhona ibambe iqine ngoba ilwa
ngaphandle kokulwa ungeke waze waba lutho. Kodwa indoda engithe mangibuka ivideo yayo ngayithanda kakhulu ikhuluma ngokuthi ayikho inhlahla nje ovela izizele kumuntu ithi hey uthi uyaqhuma ugquma ngosawoti omnyama utikolosho salt. Hey yakhuluma le ndoda ngisaba nokusho igama phela. Yayikhulumile le ndoda lithi mawuyinsizwa yakethi sukuma kodwa ke ungaqhumi ngotikolosho salt. Kulungile ke mina ngikusho ngithi ngiyanithanda bakithi. Uma ukholwela emanzini, uma ukholwela isiwashweni siwasho, uma ukholwela emthandazweni thandaza. Kukho konke okholwela kukho Nkosi yami uma kukuphilisa kuhle. Ngithi mina into engifunayo mabaphila abantu sigqugquzela ukuphila. La ekhaya ke siphila ngenkani. Mawuza nje kwaDokotela 2+2 okwazi ukuthi yonke into izokwenziwa ngani ngenkani. Asincengi madlozi, asincengi lutho, asincengi mndeni, asincengi inhlupheko. Wena fanele uphumelele ngani ngenkani. #Ngekuhlale kunje 072 737 8514 Dokotela 2+2 kwaMhlabelingane. Siyabonga niphile kakhulu. Bayo.